basisanda nedwe la esanda lesisothandweni lukaShembe lapha esanda nedwe sihleli esandleni sikaShembe njengoba silapha esanda nedwe semehlweni kaShembe noma thina njengoba sila singamehlo kaShembe lapho esibuka khona kuShembe lapho sinyathela khona ngeShembe lapho esikhuluma khona kukhuluma uShembe ukuba yithi thina kuyithi thina siyilento lena ekuthiwa ibuShembe. Uma ukhuluma ngoShembe ukhuluma ngesandla leso. Uma ukhuluma ngoShembe ukhuluma ngesandla nezwe. Uma ukhuluma ngoShembe ukhuluma ngesandla nezwe. Uma ukhuluma ngesandla nezwe ukhuluma ngoShembe. Uma ukhuluma ngesandla nezwe ukhuluma ngoShembe. Sekatulameleni yakhe umalini aphi umalini uthemba malini uma sikhuluma ngesandla nezwe sikhuluma ngoShembe akukuneki-ke ekulethileko kukodwa kuthi unyazo wezulu sasithanda izolo uma ngifika kubaba ngilangazelela ukuthi ngifike kuye ngoba kulelizwe sinawo umhlangano kulelizwe asinawo umhlangano ngeke usho ukuthi sinawo umhlangano kodwa sinawo umhlangano kuningi ngoba kwaba kakabi umhlangano ukhona kodwa lokhu mina kuyangisho ukuthi njengoba sihlela basinawo umhlangano kodwa esinayo sinomuzwa sekhuthukile umuzwa sekhuthukeni wona ukhona umuzwa sekhuthukeni ukhona into esingelayo umhlangano wona asinawo manje-ke kufike kufanele sibe nomhlangano wasekhuthukeni njengoba izolo besinomhlangano ekhuthukeni egameni lenkosenkulu yasekhwameni uThixo lenkosazana besinawo umhlangano bekufika iy'nsuku zomhlangano wethu bese sihamba siyocela usuku lokufika kukababa emhlanganweni wakuphi wasekhuthukeni umhlangano wona ubaba uyena ubaba akasibona umhlangano yithini manje kuhle lokuhlukanise abantwana abasana nezibhaza abantwana abasana nezwe uma nina lengakafika ekuthuthukeni kusho ukuthi awukabe bikho umhlangano ubaba mayefika ekuthuthukeni baba bengafika manje ekuthuthukeni akusona umhlangano ngoba nina anikho umhlangano ithina ubaba akasiyena umhlangano ubaba uza kithi emhlanganweni kithi umhlangano ithini uma ubaba engasuka manje akabahlala labaphezulu entabeni lapho kahlale khona akusona umhlangano yothina siyakubamba hayi emhlanganweni manje-ke yilokhu-ke owadidya abantu ezipheleleko ukuthi abantu weziwayo babe sekuthuthukeni kanti ubaba akekho ekuthuthukeni hayi umhlangano ithina umhlangano ukuba bengafika la ekuthuthukeni athole thina singekho kusho ukuthi ubaba uzothi umhlangano awukho lokhu kwakusasa ahamba ngoba awukho umhlangano kodwa uma kukhona nina abasasana simayephuma ethi enibona ukuthi umhlangano ukhona ekuthuthukeni ngoba kukhona abantu kukhona nini ayikho yilokho nje ngifuna ukuthi ngikhulume kuphela kukuningi ngikhuluma lokho nje kuphela nekuzele lokho nje kuphela kukho okunye kukhulu ukuthi umhlangano asinawo ekuthuthukeni
manje kufanele sibe nomhlangano kufanele siyocela umhlangano babe besethi umhlangano ukhona emthungeni bese sihamba siyocela-ke usuku lokufika kwabani kwababa eyaphi ezemhlanganweni ayikho manje-ke lokhu engikhulumayo kungenzeka abantwana bangakwazi ukuthi umhlangano yini. Uma siya entabeni enhlangakazi thina la eSandanes uhamba thina lezitsha siyaphi entabeni enhlangakazi sifike kuqala ubaba uzaphi uze entabeni enhlangakazi kukhona abanye khona thina kodwa thina masihamba siya entabeni enhlangakazi sisuka thina singayikhona entabeni enhlangakazi fika siyabani siyakushela ngoba ushebe ngeke entabeni ngeke siye entabeni. Ayibongozi akukuleki into imali yakho afuna ukuyixuba afuna ukuyihlanganisa eziningi funa ukukhuluma nje namagama lana azohlala ekhona abantu abaseSandanes. Laba eSandanes mina angivakashanga la eSandanes angisithi sivakashe sona mina angivakashile la eSandanes ayibongozi ubaba efika ekhaya ngeke usho ukuthi ubaba uthi yena sivakashile ubaba angivakashile asizivakashe iy'vakashi zahamba zonke azikho iy'vakashi zazifika la ekhaya la zahamba iy'vakashi okwenza ukuthi-ke futhi abantwana baseSandanes kufanele abahlale bekwazi ukuthi ayibongozi fanele nikwazi ukuthi ukhona umhlwathi wasendle umhlwathi wasendle awungene ekhaya. Uma umama eyotheza iy'nkuni wathi uma etheza ukhuni kwangena nokhuni umhlwathi angene nalo ngaphakathi ekhaya ubaba alubona noma sesezile uthi mntanami khipha lolu khuni alungeni la ekhaya akhipha ulahla ngaphansi. Fanele sazi ukuthi idungamuzi alingene ekhaya. Uyabona isigqoko idungamuzi singaba sihle sibe isigqoko esihle isibone lesi ngasifake isana noma ngasenza ibhadi kodwa ngeke usigqawusifake ekhaya ngoba idungamuzi. Bakhona-ke abashumayeli bala eSandanes kukhona abashumayeli ongasibona abala eSandanes abawumhlwathi wasendle abangangeni eSandanes abazongena eSandanes kodwa ekugcineni kosuku kuyofika izazi fike zibone idungamuzi iphande akusibona abaseSandanes abazohlela kodwa ukhona umhleli wala eSandanes ohlele ukubona abalungile abangalungile. Ayibongozi akuboni futhi ukuthi kubo fanele kushumayela ngoba kufanele ngimubonge uNkulunkulu wasekuphakameni enamthanda uNkulunkulu wasekuphakameni namthanda kwaze kwaphindwa kwaze kwaba isikhombisa kwathi izwe lidunguzela linyakaza izwe laphakamisa izandla nathi thina singabonyazi lwezulu wathi umhlaba njengoba udunguzela umhlaba unyakaza umhlaba kodwa naphakamisisana nathi thina singabonyazi lwezulu. Futhi la eSandanes asilindanga lona icala asilindanga umhlaka 14 thina zange sibizwe ijaji nabameli ukuthi sithi ushebe uNkulunkulu kusho thina shebe uNkulunkulu icala noma belithina asinandaba necala. Ngifisa ukuthi-ke ngisho ukuthi mina ngikhula lapha kuleli izwe leli khulele la ngapha ngimfanyana khulela la akho nto engayazi futhi akekho umuntu okhona omdala kimi la eGauteng umuntu wokuqala manje sokuyimi
obaba bahambile, ogogo bahambile, omama bahambile, sele nje mina. Mawufuna ukubuza into yaseGauteng, webuza kimi. Uma ubuza kimi, ngizokutshela mina angikhuluma into ngiphile. Ngizokutshela lokho engiyiqinisa ukuthi okukhona kwikho ilokhu. Manje-ke abafundisi nje labade belapha, bebesibuyisela kuleyo nto leyo, besibuyele emuva. Ukuba uNkulunkulu angasithandanga, wayethi wayefika la umfundisi uVilakazi la, nihambe naye. Bese kuthi manifike ezazi, anisakwazi ukungena kuphi. Kwakunjalo lelizwe. Ukhona isikhathi wathi mawufika ePhakameni, ubeka amaphoyisa, ubeka abantu baseGoli, mawufika ukuthi ungaseGoli na. Uthi yebo bathi ngena ngapha. Ngoba wazi ukuthi asinayo inkolo, wazi ukuthi asinankolo uthi. Umuntu waseGoli wayengabhali umuntu waseGoli. Kodwa wasithanda umuntu wasePhakameni, wasesaba ngabantu, namhlanje sinomuzwa waseThuthukeni. Kulo muzi waseThuthukeni, kwasithola umhlangano sinawo umhlangano. Kufanele baba asho baba ukuthi umhlangano waseGoli, bese sazi umhlangano sinawo. Bengiyizolo baba ngiyobona ubaba. Ngiyocela baba ukuthi cela umhlangano Nkosi yamakhulu. Ngithe ngakakhulumi nje wathi ngikhohlwe abantu baseGoli. Angikhohlwanga. Ngiyazi ukuthi yoba uze lapha uzocela umhlangano. Ngathi baba Nkosi yamakhulu, ngize kuwo. Thinyobhobhela. Uthi ngize kuwo. Ngizocela umhlangano. Wathi umhlangano yanipha abantu baseGoli ngoFebruary. Sesinawo-ke manje umhlangano wethu wala eGauteng ngoFebruary, umhlangano wawethu waseGauteng. Ngizomemezela lokho-ke kinina ukuthi silungiseleni, nihlele zonke izinto ukuthi ngoFebruary ubaba uzobe elapha eGauteng. Ayibongozi. Akuningi-ke yilokho engikulethile kunina abasebantwana balapha ekhaya. Akukho okunye futhi engizokusho. Ngilethe umhlangano ukuthi kodwa eKhuthukeni kukhona. eKhuthukeni kunzima kakhulu. Bantwana beNkosi, eKhuthukeni kunzima. Kodwa uma uNkulunkulu wasePhakameni engasithanda ukuthi amehlo abakumshumayela uxaba, akabuki umuzi waseKhuthukeni. Kunzima kakhulu eKhuthukeni. Kulukhuni ngempela. Mawufika khona ufika ubone ukuthi hayi. Kodwa mawuye phakathi endlini akaboni phansi. Thina maseKhuthukeni asiboni, kodwa abantu abakhoma ngaphandle eKhuthukeni kunzima kakhulu eKhuthukeni. Manje ufuna ufika ubone ulukhuni eKhuthukeni. Abantu bakuleya ndawo leyana baqaqa amadokodo. Wonke amadokodo nje emini bafika emini bafika papakithana. Amanye amadokodo bathatha njengoba linjalo balashe phezu truck bahambe nayo. Amathayela othayela agcwele wonke umuzi bamshumayela intebe bagijima kuze kuse beqoshana nabantu beqaqa amadokodo. Loya muzi loya uzomuntu oyedwa. Phela ngeke ngibala umfundisi nayibonga ukuthi lasekhona. Ukuthi akuzange ngokothelwe, azange nezezelwe. Ngani wena umfundisi? Uyabantu bakufikele ekhaya umsebenzi wami uzophelele. Akudingana waphatha inkonzo. Mase kufike njena la. Bangifika njena la. Bengihlale phansi. Bazokusho abantwana basesandane bathi umfundisi kade ekho. Manje umuzwa sekufike ngendlela okuyikhona. Uyobona. Umahlephuhlephu. Wonke amadokodo, wonke amadokodo bavule babulale ivalo, bakhipha amafasitela wamanye amadokodo kulana akhwe ngamabloko, amafasitela bakhiphe ivalo. Bakukhona amakhabethana ngaphakathi, thatha amakhabethe lawo bawathengise, bawuthengisa eThailand, bawuthengisa eBhekisdale, bawuthengisa eLungu. Ayibongozi. Bengilethe ukuthi ubaba usiphile umhlangano wethu ngoFebruary.
ake ngibuyeleke ngisho futhi lethi izwi lenkosi umhlangano waseGauteng ngoFebruwari mhlawumbe kungenzeka ukuthi lo amini lo okhona usemlomeni akenzeka nje kodwa inkonzo rivala nje manje phela la esandla lezo sinayo kwakho la esandla noNkulunkulu osekuphakameni sihlala lapha esandla leso lapha esandla leso sinabashumayeli baba uMadumo hlala naye lapho noShembe lapha esandla sasithuphekana khona baba umshumayeli sinayo kusukela kumsombuluko njalo kukhanya njalo nje ayibonke usizo lasekuphakameni kodwa aweke nje wenkosana ngobe akusukume usho ukuthi uzwa kanjani nabe lento nje uyazi kungenzeka lento le kunje bakhuluma lapho uthi ayi uyazi mina kukhona unyazi ngilindile nje ukuthi kwendlule ngineqala bese ngizibona ukuthi ngiyama okay kabeleza yebusuku bene awungi awungizwa